And let me say this again with boldness. Zinyanga nkolo yesintu. Do not try to preach the Bible without salvation. Noma uhambe uyolifundela iBhayibheli. Khuluma ngezinto zobunyanga nokuthwasa kwakho. Hlukana nezwi likaNkulunkulu. Sikhona esithunyiwe kwasilishumayela. Let me repeat again. Siphela isikhathi manje le nto le siyayiconfronta as a believers, as people who stand for the truth. Uma uyinyanga, khuluma ngobunyanga. Uma ungumthakathi, khuluma ngobuthakathi bakho. Do not take the Bible and try to interpret the Bible to people. Awukholwa. You don't carry the spirit of the Bible. You don't understand the language of the Bible. You are not born again. The Bible is not useful to you. Noma ungalifundela ube uprofessor ube udokotela, you are not converted. You did not repent. The Bible is not your tool to use. Confrontwe ukukhonzwa kwesithombe, ukuthutshwa kaNkulunkulu. Kumele ukhulume iqiniso, because kunabantu iqiniso lithi kunabantu abangawazi umehluko nceke enkosi ukuthi umuntu osindisiwe akawahlabela amadlozi. Yebo, umuntu osindisiwe akasifaki isiphanga. Umuntu osindisiwe akayi nakulezi izinto ezinga embrace uNkulunkulu. Namhlanje abantu abaningi abakholwayo kuyaye konke kulungile. Someone who is able to speak the mind of God currently challenge what is happening. Challenge into abantu abayemukela njengento elungile ngoba yenziwa abantu abahloniphekile, yenziwa abantu abadumile, yenziwa abantu who claim to be servants of God. Now, someone has to challenge lenkolo kuthiwa inkolo yesintu. Someone has to die for what they believe. Someone has to be hated for lento ayikholwayo. Now, if then we're going to attack the idolatry because of kwezithombe okugcwele without ubufakazi bukaNkulunkulu kithi noma ngathi, we are wasting our time. Which means if Elijah ebizela abaprofeti bakaBhali entabeni athi uma ngabe uBhali nguNkulunkulu nami ngizomkhonza, kodwa mayengena uNkulunkulu kumele abantu abamkhonzayo bajeziswe. Kufanele kube ukuthi uyamazi uNkulunkulu ukuthi number 1. Number 2, uyena inomthumile to confront lenhlobo yenkolo yaleso sikhathi. Number 3, kufanele uNkulunkulu phela azifakazele aphendule ngomlilo ukuthi yimina ngempela uNkulunkulu, yimina engimthumile uElijah. It's not about doctrine. It's about the power of God that must fall in the land. That must fall